Greetings bakwethu, greetings ngane zakwethu. Ngiyanibingelela egameni elihle, igama lenkosi nomfeli wethu onguKristu uJesu. Kuyilungelo ke bafowethu engandele bani ukuthi kuvume kithi noNkulunkulu enze umhlabathi wemphefumulo yethu, enze umhlabathi womoya wethu ukuba uvunde, ukube ube fertile, ukuthi uma esinaja uNkulunkulu esithinta ngendololwane ethi ngokomoya wakhe asambeni siye endlini kaJehova, singabi nokunqaba, singabi nenkani, kodwa sizenze sibe khona kweyikamoya, sithi avail ourselves in the spirit, ukuthi sibe sebukhoneni bukaBaba uNkulunkulu, ngoba uNkulunkulu uyagaranta mfowethu ukuthi uma sisebukhoneni bakhe akukho esikufisayo angeke asenzele khona. Akukho futhi esizothi mesicela sicele egameni uKristu Jesu angasenzeli khona. Uze uNkulunkulu athi uma abazali bethu benyama bekwazi ukuthi thina uma sabantwana babo sikhala kubo, sikhala ngezinto ezithile esifisayo ezingama desire also empilo zethu, sithi mesicela ufish bangasiniki inyoka, mesicela isinkwa bangasiniki itshe, kangakanani yena onguNkulunkulu, kangakanani yena onguNkulunkulu aze ashwe ezwini lakhe athi mina Jehova uNkulunkulu indlebe yami ayisindi manje ukuthi ngewuzwe umkhuleko wakho, kanjalo nengalo yami ayimfishane ukuthi ngekusindise esimeni okuso nesimo ngimemeza ngaphansi kwaso. Hallelujah, amen. Siyambonga kuJehova bafowethu ngemanifest presence yakhe, siyambonga uJehova ngeqiniso lokukhona kobuNkulunkulu bakhe phakathi kwethu, ukuze njalo sibe netaste ephelele nephelelisiwe yokuthi kumnandi ukuba sebukhoneni bukaBaba uNkulunkulu. Singelibale ukumbonga uNkulunkulu also ngokuvumela uKristu Jesu, the one of a kind, the only begotten of God. Yayizwa lonto, siyambonga uNkulunkulu ngokuvumela uKristu Jesu ukuthi abe phakathi kwethu, athathe indawo yakhe futhi emfanele empilweni zethu nasemndenini yethu nakubantwana bethu, yokuba inkosi, the king of the household of God, yokuba inkosi endlini kaBaba uNkulunkulu. Hallelujah. Ngoba kungayo uKristu Jesu lapho thina sithethelelwa izono, kungaye futhi uKristu Jesu lapho uNkulunkulu ebuyisana nathi singabantu noma siyokhanda lemtshelo wakhe. But uNkulunkulu ngoKristu Jesu uyakwazi ukubuyisana nathi, athi restore us, asibuyisele, restore us to that original position, asibuyisele kulesa simo se-perfectness. Athi mesikhuluma phezu kwempilo yethu eqeda ukusibumba thina njengomsebenzi wezandla zakhe, wathi mesibuka wathi this is perfect. Hallelujah. Siyakwazi ukuyicela ke bafowethu i-perfection kaNkulunkulu, siyakwazi ukucela ukugcwaliswa nokugcwaliseka kuNkulunkulu ngoKristu Jesu. Ubona izifo zihlehla, ubona izimo zempilo ezisiphazamisa empilweni zihlehla nazo zideda. Hallelujah. Siyabonga kuNkulunkulu bafowethu nangomoya wakhe oyingcwele, ngoba siyafundiswa thina eBhayibhelini, siyafundiswa thina embhalweni engcwele ukuthi when him, the spirit of truth, ruach emet, is come among us, is come upon us, he will reveal unto us, he will make known unto us all truths, not some truths. Uma umoya oyingcwele esefikile phakathi kwethu, uma umoya oyingcwele esefikile phezu kwethu, uyakusambulela wonke amaqiniso, not ambalwa, uyosambulela onke amaqiniso. And as if lokho akwanele, uma sefikile umoya oyingcwele esesibambe ngesandla ke thina esiguide, esinavigator, yayibona leyo nto, esibambe ngesandla esiguide, esinavigator
esambulela wonke, all truths, onke amaqiniso. Imbhalo ke bafethu iyasifundisa ukuthi while umoya ongcwele ebusy ekwenza lokho for our learning and comfort, for ukuthi thina sifunde mase siba convicted ukuthi impela uNkulunkulu ngubaba, uNkulunkulu ungubaba futhi uyaphila. Umoya oyingcwele ke bafowethu uzomkhazimulisa uNkulunkulu. Umoya oyingcwele will glorify God. Ingakho uKristu Jesu uma ethandaza mfowethu esezokhuphuka phindele kubaba uNkulunkulu ezulwini lakhe uthi baba labo ongiphe bona ngiyacela ukuthi uthi glorify them with the same glory owanglorifya ngayo mina nginawe before the world was and before they were. Ngikhazimuliseke Jehova ngaleya nkazimulo owankhazimulisa ngayo kuyimi nawe hlabo ngakabibikho. Haleluya. Nabo abawumsebenzi wezandla zakho bengakabibikho. Ngicela ungikhazimuliseke Jehova ngaleyo nkazimulo ukuze nabo bakhazimuliswe kuyo lenkazimulo. Bese ke ngale nkazimulo bathi mebe testify, bathi mebe shumayela, bathi mebe testify to the length and breadth of the world, kungaveli bona kodwa kuvele wena Jehova Sebawothi. Haleluya. Bayithwale lenkazimulo ukuze nabangakayitaste nabangakayitholi nabo futhi bayihalele bayifise bese bemamukela uKristu Jesu njengenkosi nomsindisi. Haleluya. Umoya engcwele ke bafowethu, him ruach hakodesh, him the set apart spirit uzomgcwelisa uNkulunkulu as navigator thina abantu bakaNkulunkulu mfowethu, as navigator, as guide ngokamoya into all areas of truth, not some truths. Wonke inhlobo yeqiniso mfowethu ekumele siyazi. Haleluya. Uma ke sibuza kuyikamoya sihleze ekhunjini eliphezulu mfowethu, sihleze enyaweni kaKristu Jesu, sibuza ukuthi uzokwenza kanjani umoya engcwele lokho. uNkulunkulu uthe ezweni lakhe, hayi, leave that to me. Haleluya. Leave that to me. Umoya engcwele konke akwamukele kimi. Him the set apart spirit, him the Holy Spirit, him Jehovah Tzidkenu, all that he has received from me, Jehovah God. Konke umoya engcwele onke amaqiniso awambulele yimi nawamukeliswe kimi. Uzokwenza isimangaliso mfowethu. He will make them known to you. Uzonazisa ngawo. Hallelujah. Uzonazisa ngakho konke. Uzonambulela ngawo wonke amaqiniso. Mina Jehova Baba engimnike wona. He will make them known to you. Iyona ke mfowethu iphethini thina la esanctuary esifollowayo mfowethu. Iyona iphethini esisika kuyo. Hallelujah. Yempilo kaKristu Jesu, yempilo kaMoya oyingcwele. Hallelujah. Ukuze sibe yileli bandla esiyilona. A church that functions and operates by the Spirit of the Lord. Hallelujah. A church that declares ukuthi the Spirit of the Lord is upon us. Umoya kaNkulunkulu phezu kwethu. Because he has anointed us. Ngoba kuye osigcobile wasihlukanisela kuyena ukuthi silishumayele leli vangeli kuwo wonke amagumbi amanomhlaba, the length and breadth of the world. Hallelujah. Sahluka sivumile futhi nathi ukwahlukaniseka from izwe, sahlukanisele kuNkulunkulu ukuze uNkulunkulu ngathi akhulume nabantu bakhe. Siyakuvuma lokho, sivumile futhi. Eniyona phethini ke esilandelayo nathi esifunde kuKristu Jesu. Hallelujah. Nathi sisika le phethini kuKristu Jesu.
ukuze nxa ibonakaliswa nathi sifane kanye naye. Ngoba already by that time uKristu Jesu would have been fully formed. Uyobe esakhekile kithi wapheleliswa nathi sapheleliswa. Hallelujah. This is the pattern emfuthi esilandelayo. Now, as part then of our higher calling, njengengxenye mfowethu yobizo lethu oluphakemeyo. Nkosi yami. Njengengxenye yobizo lethu oluphakemeyo. Sibiziwe ke thina sabizele egunjini eliphezulu. Kwathiwa God Sanctuary Family Church, individually and corporately. Ngamunye ngamunye. Nonke futhi nihlangene. Phumanike niye emhlabeni. Kusho uNkulunkulu mfowethu, uthi asiphume siye kuwo wonke amagumbi amanomhlaba. Siyokhuluma nabantu bakhe, sibazise ukuthi bafowethu kanye zakwethu kusentandweni kaBaba uNkulunkulu ukuthi nambuleleke. Hallelujah. Kusentandweni kaBaba uNkulunkulu ukuthi nambuleleke, nambulelwe ngengcebo nangenkazimulo yemfihlakalo yokujula nokujiya kwevangeli lensindiso neqiniso. Omfihlakalo inguKristu Jesu ophila kuwe nophila kimi, oyithemba lenkazimulo yethu. Iyona ke bafowethu injongo esinikwe yona le ngo-2025. Usibona sijuluka siba manzi siba nje. Sihlezi kwilikhunuthu likaNkulunkulu, sihlezi emsamo kaBaba uNkulunkulu. Hallelujah. Sifundiswa, sifundiseka. Samukele ubizo lethu oliphezulu. Kuhlala uNkulunkulu wethu usambulela amaqiniso anzima, imfihlakalo yezulu, the stewardship of the mysteries of God. Into engambulelwa noma ngaphandle kwalabo uNkulunkulu atheme bekhomba ngomuno wakhe, mebakhomba ngomuno wakhe bavuma bathi thuma mina Jehova. Hallelujah. Siyaphuma ke bafowethu njengoba even siphuma nabo YouTube, hayi ngoba kuukuthanda kwethu, hayi sithunyiwe ngoba siyahlonipha. Obedience. We are a fully obedient church, totally submitted and surrendered to the Lordship of Christ Jesus. Siyibandla elihlonipha ngokuphelele. Hallelujah. Siyibandla elihlonipha ngokuphelele. Elizithoba futhi ngokuphelele. Nilizinikela ngokuphelele nangokuthembeka to the Lordship of Christ Jesus, ebukhosini buka Kristu Jesu inkosi nomsindisi kithi. Hallelujah. Obedience, submission and complete surrender fwethu. Yona recipe, yona DNA yethu la esanctuary. Hallelujah. Kanjalo futhi as part of our special mandate, as part of injongo uNkulunkulu asinike yona, uthe phumanike God Sanctuary Family Church niyokwambulela abantu, make known to abantu bami about the cultivated presence of God. uNkulunkulu uthi asinvezele ke bafowethu the correct way, indlela okuyiyona yona. Sinvezele indlela eyiqiniso okuyiyona kufanele uyilandele futhi uyisebenzise ekutshaleni ubukhona buka Baba uNkulunkulu empilweni yakho nasemndenini wakho nasebandleni okulo, ibandla kaKristu Jesu. Hallelujah. uNkulunkulu uthi mesiveza lesisambulo kuwe, sivezelana sisodwa lesisambulo kwethu. Uthi uNkulunkulu asingasebenzisa ubuhlakani nobuchule bethu, kodwa le ndlela okuyiyona yona asiveze ngokwezwi lakhe. The double-edged sword, inkemba kaJehova esika nhlangothi zombili, the double-edged sword of the Spirit of the Lord.
Hallelujah. Uthi asingayivezi ngobuhlakani bethu, asingayivezi ngokwemfundo yethu. Hallelujah. Uthi uNkulunkulu ngomoya wakhe asibe raw. Ebona lento sibe raw, siveze as easy according to the divine inspired way, ngokwezwi elambulo yena uNkulunkulu uqobo laseliyabhalwa. Whatsoever that is written before time, konke okulotshiwe okulotshwe mina nawe singakafiki even kulomhlaba, was written for our learning. Hallelujah. It was written for our learning, so that through patience and comfort we can understand izwi likaBaba uNkulunkulu eliphilayo. Hallelujah. So siyakhuzwa ke thina, siyakhalinywa mfowethu la, siyakhalinywa la egunjini eliphezulu ukuthi uma niveza indlela okuyiyona yona, niveza iqiniso lendlela okuyiyona yona yokutshala ubuNkulunkulu bukaNkulunkulu empilweni yakho, nasebandleni okulo nasemndenini okulo. Imbono yakho mfowethu ngoNkulunkulu ibuyisele eceleni. Imicabango yakho ekitazayo ngoNkulunkulu ibuyisele eceleni. Hallelujah. Your opinions, your feelings about God, they don't count. Ama imaginations akho onawo ngoNkulunkulu, nolwazi nqangi. Yabona lo lwazi lapho usuliyele ko Google, waliyele emakholishi, nalo asicela nje ukulibuyisela eceleni okomzuzwana. Ke sidiphe nje sehlisa amanetha ethu, siwehlisele ezwini, the divine inspired word of God. Esiveza indlela okuyiyona yona, siveza ubuqiniso bendlela okuyiyona yona, okumele uma ufuna ukutshala uNkulunkulu ngayo, cultivate the manifest presence of God empilweni yakho, ulandele yona noma uhambe ngayo noma uyamukele. Ibe lifestyle kuwe, ibe usiko mpilo, ibe ulibo mpilo futhi lwakho, lokholo lwakho. Now ngamafishane ke mfowethu, ezisihleze egunjini eliphezulu, sihleze enyaweni likaKristu Jesu, ekhuluma umoya engcwele kithi, esibonisa indlela okuyiyona yona eyiqiniso ekumele siyilandele sihambe kuyo uma sitshala ukukhona kukaBaba uNkulunkulu empilweni zethu. Ekhuluma ke mfowethu uNkulunkulu ngomoya wakhe kithi, uthi uma sithi cultivate the presence of God in our life, that process, it must be born, it must be birthed, and it must be produced out of a relationship with uNkulunkulu. Ayizolona indlela okuyiyona yona mfowethu yokutshala ukukhona kukaBaba uNkulunkulu empilweni zethu, ukuthi asikwamukele lokhu ukuthi ubuNkulunkulu bukaNkulunkulu ukuze butshaleke kimi nawe kumele buzalwe, buzaleke, buzaleleke futhi bakheleke ebudlelwaneni qala first wena onabo noBaba uNkulunkulu. Uma ungenabo ubudlelwane noNkulunkulu as step number 1, akukho okuyokwazi ukuthi kwenzeke noma kumile kuyo yonke imizamo yakho ezamayo yokutshala ukukhona kukaBaba uNkulunkulu empilweni yakho. Step number 1 mfowethu ukuthi unabo yini ubudlelwane wena onabo noBaba uNkulunkulu na? Uyamazi uNkulunkulu wena? Umuza kuBaba uNkulunkulu ufuneke uze wazi ukuthi uNkulunkulu unguye anguye. Uyayizwa lona? uNkulunkulu nguye futhi ovusa uKristu kwabafileyo. uNkulunkulu uyabazuzisa labo abamfuna ngokweqiniso nangokuphelelisiweyo.
When you come to God, you must come knowing that God is, and He is alive. Uyaphila. It's Him who raised Christ Jesus from the dead. And God rewards them. God rewards those who seek Him diligently. Ingakho ke ubudlelwane bu-important mfowethu. Ingakho ubudlelwane bu-critical. Bubaluleke ngendlela eyisimanga. Now, lo budlelwane ke mfowethu nabo noNkulunkulu nabo nje abubona uqhibukhowe. Buthi vele bumile nje esikhaleni. Hayi. Lo budlelwane nabo noNkulunkulu, it must be pursued through obedience, submission and complete surrender to the Lordship of Christ Jesus. Izwe kahle mfowethu lento. Lo budlelwane ofuna ukutshala phakathi kwakho noNkulunkulu kufuneke bulandeleleke ngemigomo ethile. Buphinde bakheleleke futhi emigomeni ethile. uNkulunkulu ayibekile. uNkulunkulu ubekile ukuthi ubudlelwane kufanele bakheleke phezu kwenhlonipho. Lo budlelwane kufanele bakheleleke phezu kwe-submission. Ukuzithoba. Yezwa lento. Lo budlelwane kufanele bakheleleke also phezu kwe-complete surrender. Ukuzinikela nokuzilahlela kuNkulunkulu ngokupheleleyo, where you lean not on your own understanding. Awusanciki kokwakho ukwazi okuthola esikoleni ne-experience yakho yasemhlabeni, but konke sekuncike kubani? kuKristu Jesu okungaye. uNkulunkulu uyabuyisana nomuntu. Hallelujah. Okungaye uNkulunkulu uyabuyisana nomuntu. God reconciles us unto Himself daily, zonke insuku. Where God, every day in the morning, He renews His mercies upon you and me. Yonke imihla mfowethu, uNkulunkulu mfowethu uyarestore, aphinde avuselele umusa wakhe phezu kwakho nami, ukuze sihlale sisentendeni yesandla sakhe. Ngoba sisafe mesisentendeni yesandla sakhe. Entendeni yesandla sikaNkulunkulu mfowethu, there is power, there is glory, there is majesty. Yesu. Ingakho singafuni ukusuka entendeni sesandla sikaBaba uNkulunkulu ngoba kunamandla, kunenkazimulo, kunobukhosi. Siphila ebukhosini bikaBaba uNkulunkulu. Ingakho size sibalwe njengeindlalifa thina sikaNkulunkulu, njengeindlalifa kanye noKristu Jesu. Hallelujah. Asikho cheap. Ingakho ke le relationship uyidinga ukuze ube nentengo. Uthengwe wena ngentengo ephakemeyo, uthengwe ngegazi. Hallelujah. Ungaqhathaniseki futhi ungaqhathaniswa. You must not be compared or comparable to anything. Ngoba kufuneka intengo othengwe ngayo kube yiyona echazayo ukuthi ubani wena. Ungayichazi wena, mina nguPastor Nathi Thwala. No, zisho nje ukuthi mina nguNathi Thwala. Ibona abantu mfowethu ekufuneke bagovuzeke ngaphakathi in the depths of their spirit ukuthi bathi ngabe umfundisi, ngabe uyikholo. Ungasitshela ukuthi uyikholo, ithina sokubona ukuba yikholwa kuwe. Ithina futhi sokubona ubufundisi kuwe. Ungayi-introduce wena ngawo. Abuyiphumele bona kuphutshuke, uzama ukuyiqoqa, kuphutshuke. Uzama futhi ukuyigokobetha. Kuphutshuke, kuphume kona on its own. Hallelujah. uNkulunkulu esimkhonzayo ke lo. Othi ezulwini lakhe akudingeki ilanga. Akudingeki ngisho unyezi.
Ngoba ipresence yakhe is enough, iukhanya nje iyodwa. Akulanjwa ngeswelo. Nezigulo futhi azikho. Sickness and diseases. uNkulunkulu esimkhonzayo ke lo othi indlela yokumtshala empilweni yakho eyiqiniso nokuyiyona yona ukuthi iba kuqala nobudlelwane naye. Once wanobudlelwane naye nentengo yakho mfethu iyaphakama. Ayiyaphakama. Uthemba ngena nephezulu ngoba ubizo uzongena kulona eliphakeme. Hallelujah. Hey mfowethu man. Asingabathusa abantu ngensindiso. But abantu asithi mesibatshela ngensindiso bathi hey kanti ngiphuthelwe kangaka. Hey indlela ebengiyisaba ngayo lento mfowethu, indlela ebengithusa ngayo. Kanti hey uswidi wodwa lo, cream de la cream. Hallelujah. Hey Nkosi yami, as if this is not enough for your mfowethu. uNkulunkulu uthi uma ufuna ukutshala ubudlelwane, uma ufuna ukutshala ubuNkulunkulu bobuNkulunkulu bakhe empilweni yakho, it must be done or it must be pursued. Yes. It must be done or it must be pursued through spiritual discipline. It must be pursued through humility, and it must be pursued through love. Amen. Ukutshala ukukhona bukaBaba uNkulunkulu empilweni yakho mfowethu nasemndenini yakho ngendlela ekuyiyona neyiqiniso. Kunendlela ethile ekufuneka uyilandele, ekufuneka futhi ikwazi ukutraceka ukuthi isuka phi iphuma. Akufuneki ube yisosha elikhuzayo, akumele ube umdlwembe. Hallelujah. Kufuneka usuke ehlonipheni uyihlo nonyoko, ukuhlonipha abazali bakho. Uphile ngaphansi kwesibusiso sabo. Qala. Insuku zakho zandiswe ezweni. Hallelujah. So that uNkulunkulu uma simveza kuwe njengoNkulunkulu Baba, ubheke indlela ohlonipha ngayo umama nobaba ekhaya. Mase uyayithopha apha mfowethu. Ukuthi ya sengihlonipha manje umnini kaBaba nomama. Hallelujah. So kwezikamoya ke kufanele mfowethu ube disciplined. Ungahlanyiswa uniform yesonto. Ungahlanyiswa amagembe ladlalwe esontweni. Ungahlanyiswa nalesikhundla osinikiwe. Ungahlanyiswa nayipulpit. Uyitshela wena ngokuba sepulpit kusho ukuthi you are the person hosting God. Wena usuyi-host kaBaba uNkulunkulu. Hayi, ibandla leli kaNkulunkulu uyena umnini wayo. Hallelujah. Ngokwembhalo emdala, even ipulpit is called the mountain of the Lord, where angels fear to tread. Kodwa wena useyi-mortal man, usaphile enyameni. Umamukela uKristu njengenkosi nomsindisi, unikiwe imvume yokukhuphukela entabeni kaNkulunkulu engcwele. Unje. Hallelujah. Ibishimbali ithi akekho uyakhuphukela entabeni kaNkulunkulu engcwele ngaphandle kwaloyo nezandla engenagazi nenhliziyo engenacala. Zihloleke wethwala ukuthi izandla zakho zinjani. Uma ungakahlambuluki lokho uqeda uthethelele lezo zona, yehle pulpit. Hallelujah. So ke mfowethu ukutshala kukhona kukaBaba uNkulunkulu empilweni yakho, it must be pursued. Kufuneke ilandeleleke, ilandelwe futhi ibe nemigomo ethile ehloniphayo. Critical imigomo ehloniphekile okumele uyihloniphe ukuthi wena uthwala, you must be spiritually disciplined. Ungabi isimoka nandwendwe. Yonke into ebona ngathi ifashion nenikhohlisana ngayo ukuthi menenza lento nizodoba abantu bezesontweni. Niyobatshela iqiniso sebengaphakathi. Mase nawe yenza, hayi ayihambi kanjalo. Ungabi na this edge yokufuna ukushintsha entsha njalo wena. Ufuna ukushintsha entsha, usuze waphuma embhalweni engcwele.
usuphila in the philosophical world, uyaphilosophise manje. Yabona, phuma kuleyo group. Hallelujah. Okwesithathu ke mfowethu, indlela eright nendlela eyiqiniso nokuyiyona yona yokutshala ukukhona kukaBaba uNkulunkulu empilweni yakho ukuthi you must be intentional. Yabona, kufanele kube intentional, kufanele kube nempokophelo, kufanele kube nento oyiphokophele wena njengomuntu. Yayizwa? It must be ongoing. Kufanele ibe nenqubekela phambili. Ungabi nje ikhaphozi. And kufanele ibe deep ijule. Yabona? Ungantanti nje. Mekufika noma yiphi inhlobo yama doctrine eyimfundiso uyaphephuka nayo. Hallelujah. Kuthiwa nangu umfundisi othile oqhamuka ezweni la ngaphandle, hayi yena usewumajor ke manje. Hayi useyi-assistant God. Usuyakumuka wena uyisimuka nalwena. Be intentional. Phokophela mfowethu. And ukuphokophela kwakho kuseyimfundisweni ozoyithola la ngaphakathi from the fat man of God. The faithful, available and trustworthy man of God. Hallelujah. Amadoda kaNkulunkulu athembekile, amadoda kaNkulunkulu akhona. Angabi khona ngoba efuna imali yakho. No, amadoda kaNkulunkulu nje athembekile, amadoda kaNkulunkulu akhona, amadoda kaNkulunkulu trustworthy. Ongawethemba. Yayibona lonto? Yes. And also indlela right mfowethu yokutshala ubukhona bukaBaba uNkulunkulu empilweni yakho nasebandleni okulo. Ukuthi yazi ukuthi akuyona imagic lesingayo la. Akukho mlingo. Asihlangene ngomlingo ethile la. Kumele wena like a prodigal son, njengendodana yolahleko, ube seyingqondweni zakho. Yonke into oyenzayo ibe i-decision ephuma kuwe ngqo, uphila ungadakwe yilutho. Hallelujah. Uphila mfethu ungadakwe yilutho. Futhi kube seyingqondweni zakho. While useyingqondweni zakho, kube nokuvuma futhi ngaphakathi kuwe deep. uNkulunkulu uye futhi wavusa uKristu kwabafileyo. Labo futhi abamfunayo uNkulunkulu ngokweqiniso nangokupheleleyo uNkulunkulu uyabazuzisa. Mase usiphakamisa nawe isandla uphakathi empokophelweni. Unenqubekela phambili, udeep. Uthi nami futhi Jehova, this is what I want to do. Yike ngifuna ukwenza lokho. Ngenze ngiphumelele ke Jehova, umhlabathi wenhliziyo, umhlabathi kamoya, umhlabathi womphefumulo wami uready. Ehlisa imbewu yezwi lakho phezu kwami. Ehlisa umoya wakho phezu kwami. Zombona uNkulunkulu uzokwenza njani. So you ought to be aware, you ought also to acknowledge that God exists. And that God raised Christ Jesus from the dead. And that God rewards those who seek Him diligently so. These are the key anchors mfowethu. Izona ikhonkwane lezi ezibalulekile kumele sikuvezele zona. Ezinye uzothi udeepa kuzona, uNkulunkulu mase eqhubeka ekuvezela nezinye. Hallelujah. Kodwa lezi zona izona ezikey, izona ezibalulekile. Ezikhonkwane ekumele wakhele phezu kwazo. Enziyizona ndlela eyiyona yona uNkulunkulu ozokwazi ukummagneta ngaye ukube ngathi unoyibuthe wena. Uyabona? Kube ngathi khona unoyibuthe bazabathi abanye mhlambe kunento ethilo oyisebenzisayo kanti hayi iobedience nje mfowethu inhlonipho. Isubmission, ukuyithoba, nesurrender nokuyinikela ngokupheleleyo kuBaba uNkulunkulu. And iyona recipe yala esanctuary leyo. Ukuthi noma singahluleka kuko konke,
noma singafeyila kuko konke, but Lord, ungawuthatha umoya wakho oyingcwele phezu kwethu okuyiwona osenza sikwazi ukuhlonipha noma kunje. Obey you, submit, sithobe kuwe kunzima, and surrender, sizilahle kuwe, sizinikele kuwe. Ngisho kunje iyona recipe yala sanctuary mfowethu. Singafeyila kuwo konke, but la hayi sithandaza ubusuku nemini ukuthi Lord, take away not your Holy Spirit from us. Ngoba uyena who is the guarantor, uyogarantisha isalvation yethu, so that we stand counted faithful. Uzosifake futhi and put us in your ministry as ministers. I'm sure kuyakucacela-ke namanje by now. I'm sure kuyakucacela by now engqondweni yakho as you are partaking as udla kanye nathi kulesi sifundo sanamhlanje, kule ntshumayelo namhlanje, ukuthi kuyo yonke indlela uNkulunkulu athe i-right yokutshala ubuNkulunkulu bobuNkulunkulu bakhe, ubukhona bakhe empilweni yami. Ama-imaginations ami, indlela engimagina ngayo ayibaliwe la, futhi ayisebenzi. Imbono enginayo ngoNkulunkulu, ngokwe-education yami ne-experience, ayibaliwe la, futhi ayisebenzi. Imizwa yami enginayo ngoNkulunkulu ayibaliwe, futhi ayisebenzi la. So ngamafishane, these things should not therefore form the basis. Akumele kube yizo engendlalela nengitshala phezu kwazo ubuNkulunkulu kaNkulunkulu empilweni yami, ubukhona bukaBaba uNkulunkulu empilweni yami. Uyayibuza ukuthi kanjani? Why, Pastor T? Why God Sanctuary Family Church nisho kanje? Phela ngumuntu mina ngihlakaniphile ngiyaphila. Abanye bethu baze bathi phela mina bengulova kuguluva, bengiskima, ngikhalifile mfana, yabona ngoclever, and angiboni uNkulunkulu uyazwana neyiduphunga, angiboni uNkulunkulu uyazwana neyithutha, angiboni uNkulunkulu uyazwana neyithupidi. So kumele ngivumele therefore ngisebenzise ubuclever bami, ngisebenzise ne-education yami uku-enhance, ngihlobise indlela mina nemizwa yami nemicabango yami ngokwengqondo nangokolwazi lami nqangi, ngenxa yokuthi ngifundisiwe, engimbuka ngimbone ngalo, and therefore engakhela phezu kwalo lolo lwazi, ngakhele ubukhona bukaBaba uNkulunkulu empilweni yami. Why ngingavunyelwe mina futhi mina phela Pastor Thwala, mina God Sanctuary Family Church nginemuva elakhelwe osikweni nasemikhubeni ethile yethu thina kwantu. Hallelujah. Kungani ngingavunyelwa ukugqoka izibuko zosiko lami mase ngimbuka uNkulunkulu ngendlela yokosiko lami, mase ngimchaza futhi ngendlela yokosiko lami? Kungani leyo ndlela ingavunyelwe ukuthi ngakhele phezu kwayo? Because I have a culture and I have a tradition. Why not allow me to interpret the presence of God, to cultivate also the presence of God using that base? Why ngingavunyelwa? Ukuphendula lo mbuzo ke mfowethu, sihleze egunjini eliphezulu enyaweni likaKristu Jesu. Sifundisiwe thina ukuthi imbhalo engcwele were inspired by God.
uNkulunkulu ngomoya wakhe owephefumula wambula imibhalo ukuthi ibe khona. Hallelujah. So uma kuyena osikhalimayo ngomoya nangezwi lakhe, umbuzo efanele siwubuze nathi ukuthi iBhayibheli iri lithini iBhayibheli? Uma sidipha ke sithi uthini uNkulunkulu ezwini lakhe ngalezi zinto esikhalimayo ukuthi sizenze esiyibona sifanelekile ngobuhlakani bethu ukuthi sikwazi ukuzenza nangokwesiko nemikhuba yethu esiphuma kuyo. Yini singavunyelwe thina ukuthi uNkulunkulu simchaze and sim-understande ngendlela yemikhuba yethu. Eminye yemikhuba yethu sesicabanga ukuthi usiko kanti ayilona usiko. Hallelujah. Eminye yemikhuba yethu isize yafakwa naseyithakazelweni. Ngenxa yokuthi isipractice isikhathi eside esibongweni sakho. Sebeze bayithatha abalandela omkhulu bomkhulu bakho ababeyizonakali zokuqala nezokugcina. Baze bawushintsha umkhuba bawenza bawupractice njengosiko. Naze ngicabanga ukuthi nenilandelayo usiko kanti hayi. Isizulu simile nje mfowethu. Isizulu simile. Sithi uma usumbonile ngenze example. Uma usumbonile wamkhetha ozovusa umuzi kayihlo. Ephelele. Mgcine ephelele until such time wenze zonke izinto ezamalungelo ekumele uzenze zobudoda ngoba usufuna ungena ebudodeni ube nomfazi. Kodwa omkhulu bakho nomkhulu bomkhulu bakhe izonakali. Abanye bonakala ngoba sebesebenza emgodini eGoli, sebephumile emakhaya. Baya in the cities. Baqala bathi mina ngeke ngiyilobole ingulube sesakeni. Kwaqala ubugodoyi empilweni zethu njengabantu abamnyama. Zaqala ezingibo ezaziwenza lo mkhubo, zayifaka le mkhuba le eyithakazelweni zabo. Kuthi hayi thina bakathwala asithengi ingulube sesakeni. Ukonakala kodwa lo usiko liyaphikisana naleyo. Kodwa sikho ke lapho namhlanje. Sisekutheni kungani? I'm sure by now uyabona kancane ukuthi ngizocabanga ukuthi usiko leli engakhela uNkulunkulu kaNkulunkulu phezulu kanti umkhuba. Kodwa ngenxa yokuthi ngifike ivele ipractice walento sengicabanga ukuthi usiko lethu kanti ayilona. Wosala mfowethu esanctuary. uNkulunkulu uyasibiza la uthi come and reason with me. Ngoba ukuqala ukuhlakanipha kwethu ukusaba yena uNkulunkulu uqobo. Hallelujah. Kungani singavunyelwa? Kungani ngingavunyelwa? Hey man, ngine education Pastor T. Ngine education kwa Sanctuary Family Church. Kunama imaginations, kunolwazi nqangi engithi mengena ngiresearcha ngibheka nabo bani kwi-internet. Hey man, ngilizwe ukuthi no man lolu lwazi lolu liyashayeleka izandla. It is deeply thought. Catshangiwe la kudiphiwe. Ompondo ehlanjiwe. Injula. Kudliwa amathamba eqondo. Kungani ke when it comes to uNkulunkulu ngingavunyelwa mina ukuthi nje eke ngimthathe nje uNkulunkulu wami mfowethu ngimbeke eshobeni. Nkosi yami. Ngimbeke emsileni wenkomo noma yehashi elaliphunga ngawo impukane ukuze meliqedwe ukwenza unumber 1 zingaliphazamisi kakhulu. Noma nidla lapha ngaphandle lidunusile lishobanise mfowethu. Kungani ngingavunyelwe ukuthatha lelo shoba? Mase ngibeke uNkulunkulu kulona ngithi mengilithi kanje uvuke isithunywa wena uvuka amadla ingozi ube nenyama yenkukhu. Kungani?
uJamludi inkunzi kaBaba eyayilwa manje ihlabila lisephansi ezinye inkunzi. Kungani uNkulunkulu ngeke ngimbeke empondweni kaJamludi? Talk to me. Talk to me. Hey kungani manje uNkulunkulu ngeke ngamgqoki nje abe isiphandla sami ngehle ngenyuka naye ngimfake iperfume asenuka. Asikhulume lento bafowethu. Ngoba kuningi ukudideka okukhona la ngaphandle ngosiko nemkhuba. Hallelujah. As spiritual beings, as abantu bakwamoya sinosiko. And uNkulunkulu wethu sinikile usiko. Kodwa imkhuba ayiphumi kuyena. Ayiphumi kuyena. Iphuma enkanukweni nokubonakala kwethu esesipractice isikhathi eside kwaze kwaphenduka. Kwaba iqiniso lethu. Hallelujah. Uyakwazi mfowethu ukuphila emangeni for a long time. Amanga azaphenduke athi undergo a process of change, undergo a process of metamorphosis and become the reality of your truth. Amanga kube kwamanga. Hallelujah. Ube wazi futhi nawe kahle ukuthi amanga nalento iphila yamanga nalezi zinto nazo ngamanga. Hallelujah. Yes. Why not my feelings expressed through culture? Why not my feelings expressed through tradition? Engavunyelwe. Ukuthi ngimbuke uNkulunkulu bese ngakhela phezukwayo ubukhona bakhe nobuNkulunkulu bobuNkulunkulu bakhe. Hallelujah. Well, ngokwembhalo scripturally, an imagined God, uNkulunkulu osekubonweni nasembonweni yengqondo yakho. An imagined God is a product of izinkanuko zakho. An imagined God is a product of i-tradition, imikhuba yenu njengabantu eniphila ngaphansi kwayo. And also critical ukuthi an imagined God is an assumption formulated out of your culture. Ukusho ukuthi an imagined God, uNkulunkulu ophila ephupheni lokuphupha komqondo wakho ofiphele. Wakheke wazaleka kuphi? Kwizinkanuko zakho. Hallelujah. Ngoba uma uNkulunkulu ezokwakheleka kuma imaginations akho akumele alwe nezinto ezithandayo. Uma umuntu othanda iwayini, uNkulunkulu wena ngeke uzumakhele ekutheni hey uNkulunkulu idakwa kayifuni. Instead uzothi wena even uJesu waphendula amanzi aba yiwayini. Uma uNkulunkulu ethi ndoda ungafebi, ngenxa ukuthi ngeke wena uzumakhele uNkulunkulu ekutheni yekela ubufebe, uzothi noSolomon wenza lokhu nalokhu nalokhu, noNkosi uDavide wenza lokhu nalokhu nalokhu, ngoba inkanuko zakho ngeke uze subject to into emelene nazo. Hallelujah. Ngeke. Ingakho uNkulunkulu ethi an imagined God, not uNkulunkulu lo owambulwe savezelwa yena embhaleni engcwele ephefumulelwe uyena ubaba uNkulunkulu. Your imagined God, lo uNkulunkulu ophila engqondweni yakho nasekuphupheni kwakho. Uzaleleka futhi wakhelwe kuphi einkanukweni zakho.
waphinde wakheleka kuphi emikhubeni yakho neyakini nendawo ophila kuyo. Abanye benu ngoba cabanga ukuthi bahlakaniphile base bethatha ama-assumption, baqagela, benza ukuqagela okuthile besebenzisa usiko, base besebenzenzilo lezo lawo ma-assumptions ukuqagela ngokosiko, base bemembathisa uNkulunkulu ukuqagela ngokosiko, base beqala bempeyinta uNkulunkulu ngey'nkanuko zabo nokonakala kwabo. Haleluya. Umuntu azacabanga ukuthi umshumayeli wevangeli likaNkulunkulu kanti hayi umbhali we-thesis entsha, umbhali we-research entsha ekitaza yena ney'nkolo zakhe ngokosiko lakhe. Mese ithatha lezi zinto ngoba ziphasisiwe zashayela izandla beyisubmit e-university, abuye ezoyishumayela la esontweni. Mese nina engazini kwenu nangokuthi lento isound akamnandi ithinte ezinye zey'nkanuko vele onazo wena. Mese uyaqala ukuthi vele angibulali muntu, mina ngiyayiphuzela nje kuphela. Futhi amadoda abantu angiwasukeli wona eza kimi, abafazi babantu angibasukeli bona beza kimi. Haleluya. Noma ngidakwa angidakelwa kumuntu. Ngani? Usuno uNkulunkulu ophila kuphi kuma-imaginations akho, emcabangeni yakho namaphupho akho, ongeke azamelane ne-lifestyle yakho. Ngoba meke wamelana nayo kuzoba inkinga. Kufuna umshiye, ukhethe uNkulunkulu kuyena yena. Haleluya. Uchazwa kanjalo ke mfowethu ngokwembhalo uNkulunkulu ophila emcabangweni yakho, ophila ey'nkanukweni zakho, nophila emizweni yakho. Haleluya. Nawe inkinga ekhona ke mfowethu ngalo imaginary God or the imagined God, lo uNkulunkulu ophila emaphusheni emicabango yengqondo yakhe efibhaziwe, ukuthi uyingozi ngendlela eyisimanga, ngoba uyadukisana, unamanga futhi enjalo, ungalahlekelwa okukhona ngokungekho. Uyingozi mfowethu, kwezikamoya akekho. So uma uthi wena ukhona, then you are spiritually misled. Ngokwekamoya udukile, uyanhlanhlatha. Also, this false perception onayo wena ngoNkulunkulu, meaning this imagined God ophila la ekhanda lakho ngokwamaphupho akho ney'nkanuko zakho nemizwa yakho nembono yakho, leyo nhlobo kaNkulunkulu ke mfowethu incapable of transforming you, just like it is also incapable of transforming the next person. Ayikwazi ukuguqula umuntu njengoba nawe ingakwazi ukuguqula. Haleluya. Ubungozi bayo ke bulapho mfowethu, ukuthi uphila ebukhoneni bukaNkulunkulu o-imaginary, owakhelwe phezu kwamaphupho nembono nemizwa nemicabango namavision amaphupho nawo ngaye ebengeyena, wena ozakhele yena. And ukuze ubone ukuthi wena ozakhele yena akalwi nenkambo nempilo oyiphilayo, akalwi nayo. Ngani? Vele iqiniso akanayo, alikho futhi kuye, ngoba vele akekho, akaphili. Hawu, asikhulume nje iqiniso bafowethu, asikhulume nje manje, ayimani asikhulumeni bafowethu, sihleze apha room egwinjini eliphezulu, azikho imfihlo la. Haleluya. Asikubeke nje izinto ngokusobala, sisizaneni. God Sanctuary Family Church, Pastor T, hey, sesithukile mfowethu. Manje ke akuvezeke embhalweni ukuthi uNkulunkulu embhalweni ephefumulele uyena uthini
ngalo uNkulunkulu thina esimake using imicabango yethu nendlela esiphupha ngayo mesimbuka nemizwa esinayo ngaye nembono esinayo ngaye nolwazi nqangi ngenxa ye-education esinayo ngaye uthini ke yena uNkulunkulu ngalo uNkulunkulu oyi-imaginary God ophile emaphusheni emicabango yethu onamanga ongasitshela iqiniso ongalwi nendlela yempilo esiphilayo engekho right uNkulunkulu okwazi ukukunika ukuphumula ekutheni le ngiyongena naye ethuneni uzugqeke futhi le uniform yesonto lakho haleluya kunento yozungena naye ethuneni ungayikhulumanga kunesidumbu oyozungena ethuneni ungabakhombisanga ihlobo nezalana abantu abazalana nalomuntu ukuthi wamfihla hallelujah but ube comfortable le statement isize sibe reality yeqiniso lakho ukuthi le ngiyongena naye egodini futhi mina ngeke ngife ngiveze umuntu kusho wena sonakala kusho wena ububiza ngekho kanti hayi man wenza makhona wenza okuyikona kona lalela ukuthi uthini uNkulunkulu ezweni lakhe uma isikhalima cautioning us about the dangers of this imagined God ozishaya saNkulunkulu ophilayo oziveza saNkulunkulu okhona kuwe ebengekho hallelujah ezwini lakhe uNkulunkulu uthi this imagined God kahle kahle he is an idolater he's an idol in fact he's an idol of the first or the highest order hallelujah so wena ke nalo uNkulunkulu wakho o imagined we idolater nawe of the highest order hallelujah kusho umbhalo kaNkulunkulu uyi-idol mfowethu lo uNkulunkulu wakho kahle kahle ukuthi nje uyayifihla kuwena uyiveza saNkulunkulu kanti hayi umfanekiso kaNkulunkulu akayena uNkulunkulu hallelujah Exodus 20 uma uyiqala lapha ku verse 4 uNkulunkulu uyena yena not the imagined God uthi ungabi nabanye onkulunkulu ngaphandle kwami ungazenzeli futhi izithombe ezibaziweyo wena namfanekiso imaginary stuff namfanekiso imaginary stuff amaphupho nenkanuko nazo ngoba uNkulunkulu kaNkulunkulu whether physical ziyathinteka noma zi-exista la engqondweni yakho ungazenzeli izithombe ezibaziweyo namfanekiso wokusezulwini ngaphezulu nokusemhlabeni phansi nokusemanzini phansi komhlaba uNkulunkulu uthi lezi zinto futhi ungazikhonzi wena futhi ungazikhothameli lezi zinto lezi zonke hayi some of them uthi hayi ezinye ngizoyigqoka esifubeni ezinye ngizoyihenge esontweni ezinye ngizoyibeka emva kwami epulpit ezinye ke hayi ngeke hayi ezinye hayi ngeke hayi uNkulunkulu uthi ungalingi nje uze uyilethe nasendlini yakhe yokukhonza yokukhuleka uyikhothamele lezinto uphinde uyikhonze whether ngokwengqondo noma zona zibaziwe zama-idols ngokuba mina Jehova uNkulunkulu wakho hey uNkulunkulu onomona hayi ngiyama-ke lapho mfowethu wena ozodecide ukuthi uyaqhubeka yini with this imagined God yakho noma namhlanje uyaphenduka lo uNkulunkulu wakho whom you have crafted in your imagination
uyingozi ngoba uCraftwork vele akaphili akayena lo nkulunkulu osembhalweni engcwele. Umoya encwadini yabaseRoma futhi chapter 1 uyithatha lapha verse 21 wehle nawo mhlawumbe uze lapha ku 24. uNkulunkulu uthe ezweni lakhe kunabantu la unscrupulous men and women, unrighteous men and women, who although they know God, who although they know God, but they have chosen, banqumile noma bemazi uNkulunkulu, labantu abangalungile, amaqili, igebengu esinazo la eziveza an imagined God, hayi uNkulunkulu kuyena yena. uNkulunkulu lapha waseRoma uthi lezi igebengu lezi noma zimazi ubaba uNkulunkulu kodwa zinqumile empilweni zazo. They have chosen not to glorify uNkulunkulu no to be thankful kuyena. Yabona banqumile ukuthi bangamniki inkazimulo nendumiso elifanele uNkulunkulu nokumbonga ngokwanele. Badecide lo because uNkulunkulu uyena uNkulunkulu weqiniso uyamelana nezinkanuko zabo, uyamelana nemizwa yabo, uyamelana nembono yabo ngaye, and they can't take that. Bahlule ukwamukela lokho. Instead, they have changed the glory of the incorruptible God into an image. Into an image made to look like the image of a normal human being. Yayibona into abayenze banqumile mfowethu ukuthi bathathe uNkulunkulu nokuNkulunkulu bakhe ongeke uzucorrupt, base beguqula bamembathisa amanyala ubuNkulunkulu bukaNkulunkulu nokukhona bukaNkulunkulu, baze bakha nezithombe nemfanekiso ethintekayo nengqondo ephila emcabangweni yabo, bayiphendula kwaba yiyona eba uNkulunkulu kubona. Hallelujah. In fact, uma kuya lapha encwadini ye-Wisdom of Solomon kuma-Deuterocanonicals, the Apocrypha, uma kuya encwadini lapha ye-Wisdom of Solomon, incwadi yobuhlakani bukaSolomon, uya ku chapter 16, no, uya ku chapter 11, ufunde mhlambe from verse 15 to 16. Hallelujah. Anti iBhayibheli lami ngibane lidala liphethe yonke into. The Wisdom of Solomon, chapter 11. The Wisdom of Solomon, chapter 11. Hallelujah. Sawifunda ngesiZulu ukuze understandeke kahle. Amen. Ithi verse 15 uthi ngenxa yobubi bezenzo zabo labantu laba who corrupt the incorruptible God ngokumembathisa amanyala. Yabona lona ngenxa ke yobubi bezenzo zabo nokufiphala kwengqondo yabo sebekhohlisekile labantu. Imphumela yakhona baqala bakhonza ini izinyoka. Engawenza umqondo leyo. Baqala bakhonza inyoka. Wena namhlanje ufakazi. Ngisho ungena ku social media, thiwa thatha lento iyasebenza. Kodwa uNkulunkulu ezwini lakhe
uma umtracer from insimu insimu kaNkulunkulu yase-Eden kunobutha obakheka phakathi komuntu nenyoka kwaze kwawukuthi inyoka izodila neqakala lakho faka upoison wena uzodila nekhanda layo ulikhiphe lo poison ogcwele kulona. Hallelujah. But manje ngenxa yokufiphala kwengqondo yakho usukhohliseke to a point la usuqala khona ukukhonza ngisho inyoka kuze kube nenyoka ngisho ekhaya kwakho ukholwe ukuthi iyona ezoletha izinto ezithile empilweni yakho. Abanye indlela sebekhohliseke ngayo sebekhonza ngisho ilwane zasendle eziyingozi, the big five, kangangokuba okholweni labo baze bagqoka amabhayi anamakhandana alezilwane ngoba sebephakamise lezilwane ngaphezulu kwababa uNkulunkulu. Hallelujah. Amakhanda, even some of the emblems of the churches, nemhlobiso egcwele ngaphakathi kwithempeli kaNkulunkulu inawo amakhanda lezilwane nalezinyoni. Abantu bebeyibuka kuvuka ama-minute obuNkulunkulu kubona mase befile ukuthi uNkulunkulu ukhona. Hallelujah. Izembatho zabo zize zibe nalezilwane noma namakhanda lezilwane. Siyazazi lezilwane. uNkulunkulu uthi gada-ke mfowethu ukuthi ekufiphaleni kwengqondo yakho nasekwandeni ukuvama kokona bobubi empilweni yakho uzuyokhohliseka. Vuka namhlanje. There is one God. There is no God before him, no God with him, no God besides him. uNkulunkulu nje emunye. Shema God Sanctuary Family Church. Shema you the friends of the sanctuary. Adonai Eloheinu, Adonai Echad. Hallelujah. Sho njalo ke bafowethu uNkulunkulu ezwini lakhe. Amen. The imagined God is idolatry. Yazi nje mfowethu ukuthi ngokukhonza uNkulunkulu kwezikamoya uyafeba. A spiritual idolater. Hallelujah. Uyisifebe kwezikamoya. uNkulunkulu ke lapha encwadini yeWisdom yokuhlakana kaSolomon kuverse 16 meqhubeka uthi ulaka lami ke luphezulu kwabo labantu asebekhonza izinyoka nasebekhonza ilwane zehlathi baze bemathe namabhayi agqoke zona anamakhandazi. Uthi ulaka lami luphezulu kwabo. Yini ulaka lami luphezulu kwabo? Ukuze bazi ukuthi the wages of sin is death. Inkokhelo yesono kufa. Hallelujah. And sin is the transgression of the laws of God. Ungokwephula imithetho kaNkulunkulu. Inkokhelo yakhona ukufa mfowethu. Uqala nje ngokufa kwezeyimali. Uspend imali left right and center ingabiki into ebonakalayo iyenzeke empilweni yakho. Ozubuyela kuJehova. Again, ngokwezwi nangokwembhalo engcwele, the imagined God is a misrepresentation of God. Iqiniso nje limile lelo mpo. Isithombo naso ngokwengqondo yakho nangokwemizwa yakho nembono yakho ngoNkulunkulu. Siyadukisa. Sizokudukisa futhi siyamanga. Sizokulahlekisa mfowethu, uzolahlekelwa ukukhona ngokungekho. Umoya lapha encwadini kaJobe chapter 4 ubuku verse 27 uzonothisa ukuthi leke ngesidukisiwe yaqanjelwa amanga ilo uNkulunkulu wababamimaginayo. Esikhathini esiningi banokuthi uNkulunkulu uthe ebengashongo lutho uNkulunkulu. uJobe uyasithipisa leyo yasivusa uthi hayi iyekeni leyo yokuthi uNkulunkulu uthe ebengashongo.
Ngoba uNkulunkulu rebukes abantu abaqamba amanga ngaye. Ungaliphathi mfowethu ungeze igama lika Jehova uNkulunkulu wakho. Ngokuba uJehova uNkulunkulu akakumyeka oliphatha ngeze igama lakhe. You will never go scot free. Ngeke. If you lie against the Spirit of God, uqamba amanga ngoba uNkulunkulu kaNkulunkulu, that is blasphemy. Isono esingathethelelwa. So gada ke ungaweli kulelo hlazo lesono esingathetheleleki. Hallelujah. So you can be sincere mfowethu. Asitshelane nje iqiniso. You can be sincere with your imagined God. Ungazinikela kuye ukhothame umkhonze ngokupheleleyo lo uNkulunkulu wemicabango yakho nembono yakho. Hallelujah. Uze futhi sometimes ngoba vele usufundisiwe wena. Usune internet uyagooglisha. Uze sometimes ezomfundisi uyidefend iposition yakho yokuqamba amanga uqambela abantu amanga ngoNkulunkulu. Uthi hayi ngikwenza lokhu ukuze ngikhulise ibandla, ngiletha abantu endlini kaNkulunkulu. Mase bengaphakathi ngizoshintsha ngibatshela iqiniso. Hayibo. Amanga mfowethu ayohlala eyamanga. Awalonunwa amanga. Uma imbewu itshaleke kimina ngoNkulunkulu ukuthi ngibe sebandleni lakho, ngize ngifike ngimkhethe nalo uNkulunkulu oyi-imagination yakho owamtshala kimi, ngeke uzungishintshe ngoba umshintsha lo uNkulunkulu ngizophuma. Hallelujah. Ngizophuma mfowethu. Kanti ubusuqalile wena ubudgetha ngami. Again, the imagined God mfowethu does not sanctify, neither does he convict. Lo uNkulunkulu wembono nemiqondo nemizwa yakho akakwazi ukungcolisa. Futhi akakwazi ukuguqula umuntu. Hayi akakwazi. Akakwazi uhambela kwezikamoya womuntu. Afika kuphuze into kwamoya. Mase leyo nto imanifesta empilweni. Hallelujah. So ngale ndlela uma lo uNkulunkulu wakho omajinayo engakwazi ukungcwelisa futhi engakwazi ukuguqula umuntu, ukusho kahle kahle kubo kwalo uNkulunkulu wena omkhonzayo nokukitazayo ziyaduma kahle kahle. It's a license fair. Ikompunze edlemini. Zilima ziyetsheni. Awusuka madoda. Kumnandi ziyaduma. Ingakho sekukhona namabandla ekuthiwa Wophuza Church. Ingakho sekukhona namabandla umfundisi aphatha kuona ishoba. Ingakho sekukhona namabandla ongazi kahle kahle ukwenzakalani la. Iphambano ebheke phansi zezinto abayigqokile. Hayi ukwenzakalani la. Sekunokuchitheka okuningi nje kwegazi. Sekunemkhuba emisha nje yenziwayo la. Kodwa ngenxa ukuthi sithi vele thina singabantu siphuma kwabantu, hey lezi zinto zazenziwa oba hayi wena manje. Why ungabhekelisa ile clean lezi zinto ezazenziwa kwabantu but uhambisane nalezi inkitaza wena namanyala akho neinkanuko zakho. Why beyizona othi ya kumnandi la right. There is no judgment. Asijajwa la. Ngoba akekho uNkulunkulu. uNkulunkulu yena kuphela ojaja abantu. uNkulunkulu yena kuphela ozifiziyo umuntu. Hey man, mumbulala umbulali. Akudingi uNkulunkulu azasho sitshele lokho thina. Umthakathi akudingi uNkulunkulu azasitshele lokho. Hallelujah. 2 Timothy mfowethu, Timothy wesibili, chapter 3 verse 5. Umekhuluma ngalo uNkulunkulu wakho ohambisana nemizwa yakho nokukithazeka kwakho.
the imagined God. Uthi lo nkulunkulu wakho, he gives you a false sense of security. Yabona? He gives you a false sense of godliness. Yet, the very same God, yakho imagination, he makes you deny the power of the very God. He makes you deny the power of uNkulunkulu. Now, umbuzo usekutheni, how is it possible? Kanjani? Kwenzeka kanjani? Ukuthi given nale sense le yokubamhlophe, yokungcweliswa. Omunye zayifanise nethuna elicakiwe ngaphandle lalihle kodwa ligcwele impethu ngaphakathi. Kungani? Given this false sense of godliness, kodwa in this godliness enginayo, ngikwazi ukumelana namandla kaNkulunkulu. Ukusho ukuthi kwa sense le enginayo uNkulunkulu iyamanga. It's a false sense of godliness. 2 Timothy 3. Umuyithathe lapha ku verse 5. Yingakho kwabaseThesalonika besibili, chapter 2 verses 11 to 12. uNkulunkulu ethi lenhlobo ke yabantu abakhonza lo uNkulunkulu abamimaginayo ngokwezingqondo zabo, obanika le false sense of godliness, bemphika uNkulunkulu. uNkulunkulu, he sends these people very strong delusions. Baphanjanelwa ingqondo kahle kahle. Ingqondo yabo bangathi yahamba. Ihlazo alibelisaba yihlazo kubona. Uma bedla imali zabafelokazi, akuthi shu kubona abanazwelo. Uma bedla imali yogogo yeqolo, akusathi shu kubona. Sebebhajekta nangayo. Akuselona ibandla elifida ogogo. Ogogo abafida ibandla. Ogogo now are bringing into the storehouse of God. Rather than going to his storehouse kaNkulunkulu, babuye bephethe. Sekuphatha umfundisi kuphela. And abafili lutho. Yazi akuthi ishu nje, akuthi qhiki empilweni. Hayi, ku right. Hallelujah. Kade ake mfowethu ukuthi uNkulunkulu nawe angathumeli phezulu kwempilo yakho these strong delusions, ukuphanjanelwa ingqondo nokudideka, uzufe ufele esonweni. Because God will condemn all those who do not believe in the truth, the gospel truth. uNkulunkulu uzobajezisa mfowethu, nawe uzokujezisa. Umvuzo wesono uwodwa mfowethu ukufa. Alikho inguna phakade kuwena, phelile. Jeremiah 6 verse 14. This imagined God of yours, inako ukukutshela ukuthi you are safe, ubungekho safe. Hallelujah. Ingakho abanye benu who believe in this imaginary God beze bayibize ngonjandini. Etshelwa umuntu ukuthi awungakwenzi lo, ungahambi lapha kuyabheda. Athi ngiyinja mina. Vele uyinja ngalo uNkulunkulu wakho. Ngoba ukitaza wena, uhambisana nemizwa yakho, akaphikisani nawe. Uyinja ke mfowethu. Even nabangani bakho nabo bawodoke, nibizana ngezinja ngoba niyizinja. Intombi zenu, they are beaches. Ngoba vele intombi yenja yi-beach. And naye umuntu abone kuyi-status ukuba intombi yenja, abizwe nge-beach. This is my beach dog. That's who you are, but you are called. But awazi ukuthi the foundation yokukhona kwaNkulunkulu wakhele phezu kwayo akuyona okuyiyona yona. It's an imagined one. Ihambisana nawe nesitayela sakho sempilo, i-lifestyle. Hallelujah. Uyagroova, it's groovers. Mese ukuthi ke laba baniphethe obishop benu nabapostoli benu babhizi banifaka imfundiso zamanga.
banifundisa ngepraetorium. Angazi nomsuko wayizwa indaba yepraetorium. Uma beyifaka indaba yepraetorium baze bayengezela abanye go first heaven, second heaven, third heaven. Yabona ukuze ube nokunethezeka esonweni. Ucabanga ukuthi usafe kanti awukho safe ngoba wena lo uNkulunkulu omkhonzayo o-imaginary, the imagined God, uma uhamba usesonweni. Hallelujah. Hayi mfowethu, khululeka. Uzoqala uyongenisa kwipraetorium wena, la uzohlanzwa khona ulungiswe. Yabona, uzohlanzwa khona ulungiswe, kucorrectwa ama mistakes akho. Yabo, kuthi ke mase kubonakala usu-right, usu-qualified, sekususiwe konke oku-wrong kuwe. Mase lo uNkulunkulu wakho ke move to the first heaven. Yabona, nakhona futhi kube nesikhathi ospenda khona. Uma ufike kwi-second heaven, third heaven. Hey man, uzukhululeke mfowethu esonweni. Abanye baze bathi uma uNkulunkulu azi ukuthi lento iyisono, uvumelele ukuthi ngiyenze. uNkulunkulu gave you free will mfowethu. Ukuphila uNkulunkulu mfowethu will. Mekuvume kuwe. Kusuke kuvume kuwe, hayi ukuthi kuvume kuNkulunkulu. You have free will. Hallelujah. Uma uNkulunkulu wayazi ukuthi ngomhla ka-22 kuJuni ngiyokwenza into ethile nethile, kungani uNkulunkulu evumile? Hayibo. Imfundiso zenu lezo. Enithola kulabafundisi benu. Thwala. Fundisa abantu into wrong wena. Uthi abantu bese ngozini, bekwi collision course with uNkulunkulu. Uthi hayi ni safe. You are safe. Banika a false sense of security. Uzuqamba amanga. Uthi muphakamise izandla zakho namhlanje wamukela uKristu njengenkosi nomsindisi. Mufa manje ungahlambulukile. You going straight to heaven. Uzoya kanjani to heaven ungashongo ukuthi isidumbu sikasibani bani wasifihlaphi? Uzoya kanjani ungashongo ukuthi ingane kaBani bani yantshontsho wena wayidayisa malini? Uzoya kanjani ezulwini ungashongo ukuthi izinto zamfana wakasibani bani waye fresh ejima zathathwa wena wayidayisa 300,000. Ingane zabantu ziyanyamalala la khona wena uyidayisa into the sex slave market. Usuzohamba ngeMercedes neBM. Suna amatekisi. But ngenxa ukuthi awusabulala ubuthongo bayabuya labantu beze kwena bethamba okushekhaya ukuthi wandisana. Uze kuleli sonto likaThwala. Thwala kuphakamisa izandla ishe emva kwami. Awuyindawo until wena you repent. Awuyindawo mfana. Asilikhulumeni leliqiniso. Deuteronomy 32 verse 39. Ngisho ngayiqala lapha verse 21. Bathi nje ngizoya lapha 39. Ukuthi lo uNkulunkulu okuyena yena, hayi the imagined God yakhe. Uthi see now bheka that even I lo uNkulunkulu engiyuye. Mina Jehova uNkulunkulu I kill and I also give life. And the reason ukuthi ngikwenze konke lokhu ukuthi ukonakala kwenu Thwala manje sekuba umlilo ongacisheki empilweni yami, and lo mlilo ubasile enhlizweni yami ongacisheki ubizwa ngesihoko. Wena Thwala oyibasela isihoko asibaso uSathane. Seningibase to a point la enhlizweni yami a fire is kindled. And lo mlilo nubasayo ke bafowethu empilweni yami iwona ke lobizwa ngesihoko. And umuntu uyena ibasela isihoko sakhe kuNkulunkulu. Hey my God. Just get this loud and clear. Truth rejected means falsehood accepted and embraced. Uma mfowethu iqiniso umelana nayo, automatically ukusho ukuthi amanga nendukiso
iyona lifestyle yakho oyamukelayo nophila phezukwayo. Hallelujah. What should we do? Senze njani Nkosi? Senze njani uNkulunkulu? Sifuna ukubuya size kuwe. uNkulunkulu uthi lapha encwadini yezenzo Acts chapter 2 verses 38 ushone ezansi. Repent. Asiphenduke bafowethu, sihlambuluke izono zethu. Siphume even kulomshikashika esikuyona engasenzeli lutho eyizeleze. uNkulunkulu Baba wethu uzosithethelela. If and only if sihlambuluka siphenduka. Sishiya konke okusemqondweni esikumajinayo, esikufilayo, lesikuthintayo, sikukhonzayo kwezithombe. Asikushiye konke. Uma sekukuthi khona nosuhlobise ngake ekhaya nasebandleni okulo, keep man. Take these things off. Uma kukuthi okugqokile uhloba ngako ukuze uhlonipheke, isuse man. Greater is he that is in you than he that's in the world. Muhlobe nje naye uKristu Jesu uqedile. Hallelujah. Obey, hlonipha. Submit. Zithobe konza and surrender. Zinikele ebukhosini bukaKristu Jesu. The Lordship of Christ Jesus. And also, ungalibali to join a church, join isonto mfowethu ibandla elizokufundisa likuthiche and also eliyamukelayo iholiness, ubungcwele. Ufundiswe ngobungcwele uzoku-embrace nawe ubungcwele. Hallelujah. Cinga lelo bandla. Uma ungakalitholi qhubeka nathi until uzuthola. Uma kukuthi yilona, well and good, uNkulunkulu akubusise. Hallelujah. So shiya phansi yemfowethu, abandon. Phuma, shiya these lies owakhele phezu kwazo that is informed by imikhuba osuyibiza ngosiko. Hayi man, kuba nosiko mfowethu kuze kufane. Siko lu strict, imikhuba ipliable. Ungayitwista wenza into oyithandayo ngayo. Hallelujah. So abandon ke mfowethu lezinto azikho right. And ngeke mfowethu zibe isendlalelo nomhlabathi omuhle nokuyiwona wona ongatshala ukukhona kukaBaba uNkulunkulu kuwona. Amen. Ngiyacabanga ukuthi uzwile mfowethu ungetshe. Awulonije, you know the story. Ingapha kuwe, the onus is on you. Ukuthi you choose here today. Ukuthi uyaqhubeka yini nalo uNkulunkulu wakho ama imaginations. Okunika a false sense of godliness. Ucabanga ukuthi hayi uphila kuye wena uBaba uNkulunkulu. Kodwa ukuqhubeka ngelifestyle yakho umphika yena uKristu Jesu. Uqhubeka nemikhuba uyibiza ngosiko, ibingelona usiko. I believe God has spoken. Ukhulumile uNkulunkulu mfowethu ngithi nawe ngezwi lakhe. Nami ukhulumile nami. Yes, ngumfundisi, but ngifundile namhlanje kunezinto nami efanele ngigudluke kuzona. Hallelujah. Stay sealed always in the Holy Spirit of promise until we meet again. uNkulunkulu akulonde mfowethu akugcine esandleni sakhe somusa. Ngoba esandleni somusa kaNkulunkulu there is power, there is glory, there is majesty. Usafe ngendlela eyisimanga, unamandla, nenkazimulo, unobukhosi. Hence wena uyindlalifa kaBaba uNkulunkulu. We love you with the love of Christ. Amen.